Bafowethu, ayikhona something off ngale ndaba yokuthiwa kushone uNathi Mthethwa. Something off, something off ngendaba leyo yokuthi kushone uNathi Mthethwa. Akukho Nathi Mthethwa oshonile la, akukho Nathi Mthethwa oshonile la. Something off. Uyabo nje, uma ulibheka ngisho nebhilidi kuthiwa ushonele kulona, ubusubheka iwindi ukuthi liqonde ngakuphi leli windi. Kahle kahle alikho iwindi kulela hotela. Yabona, uma ngabe wazi iHilton yala eThekwini ukuthi imi kanjani, hamba kwiHilton yaseThekwini noma iHilton ke yaseGoli, ubuke ukuthi yakhiwe kanjani, imi kanjani, ubuka amawindi ukuthi akhona namawindi, into ekhombisa amawindi ngaphandle. Yabo, la mabhilidi engathi amabhodlela ngaphandle, ayikho. There is no way. Ubusubuka ukuya phansi kwalela hotela ukuthi kumi kanjani. Uma sithi story utholwe yini, yi-security ngemuva noma umuntu osizayo ngemuva, kodwa ubusubheka iroom ukuthi liqondene nani, liqondene ne-reception leli room elikhonjiswa ukuthi ube kuphi. Ayihlangani lento, ayihlangani. Futhi okunye, uNathi Mthethwa unama-bodyguard. Ayikho into ekhuluma ngama-bodyguard akho ukuthi where was the bodyguard, what is happening. Kunestory futhi esinye esikhuluma ngefoni ukuthi ifoni yakhe engazi itholakale kuphi, kwasha kwacima kwanjani. Ayihlangani yonke lento, ayihlangani phela bafowethu. Ukuba yinxusa, ukuba yinxusa, njengoba yinxusa nje lase-France, into enkulu kabi. Njengoba yinxusa lase-France, yinto enkulu kabi. Uma uyinxusa nje, unama-bodyguard, ugadiwe, i-security, ezokuphepha zi-serious. Akukhulunywa lutho nge-security ukuthi i-security belikuphi, kwenzakalani. Uze wasibhukha yena ehhotela, then wafika kanjani ehhotela, bekuphi ama-security akhe? Ah, something off, something off la, something off. Phela siyazazi bafowethu lezi zinto ukuthi ezweni lakho uma ngabe kubheda ebese uyobhaciswa. Yabo nje, uma ngaye eCape Town, eCape Town kunama wine farm engiwaziyo. Abantu, omunye engimaziyo wayemfundisi owabaleka eFrance ngoba kwakade kunezimpi. Wabaleka eFrance, wazobhaciswa eSouth Africa. Uma efika eSouth Africa, eCape Town, wafika wanikezwa iplaza, waliphiwa, wanikezwa ifarm, une-farm wine busy ekhiqiza imali kuyimanje, ifarm wine lapha eCape Town, yabo. So lezi zinto zama politician, whereby makukuthi endaweni yakho khona izinto obuzenze engahambanga kahle, uyabhaciswa weyindawo, bese kuqanjwa amanga kuthiwa ushonile ungashonanga. Uhlale kulowo ndawo, unikezwe nobuzwe, ube kulowo ndawo leyo. So ke now leyo ukuthi kuthiwa ushonile uNathi Mthethwa, bekufuneka simbone ngempela ukuthi nazi intatheli zimveza lapha eshonile phansi, ephahlazekile, ngoba kwayilona leli bhilidi uma ulibona sisuka phezulu, uma selizofika phansi linendawo engathi iyisikwele. Ubengeke asuke straight aze ayoshaya, kodwa amawindi lawo awavuleki. There is no way you can open those windows ukwazi uku-accessa ingaphandle, ukuphuma ngaphandle. There is no way. Ungabe ngcono ukuthi bathi ushayiswe imoto noma ukuthi ushayise engozini yemoto, kodwa le aNathi Mthethwa yokuthi ufile, hayi mina guys, hayi, angihambisani nayo. Iyamanga nje, amanga nje, uhubhula bhejane, uhubhula bhejane bakwethu. Sebeyosilethela-ke ibhokisi lala eSouth Africa ligoqwe ngeflag le-country elingenamuntu phakathi, beshayeke i-action, i-movie beyidlala iphelele kuze kuyofika la ifika khona, kuculwa amaculo ngendlela ejwayelekile. But this one sishawa ngemfe ephindiwe, ayikho le. Fellow South African, sishawa ngemfe, imfe ephindiwe, amanga lawo, ayikho lento yapha.